Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Ibukeka ingeze ukuphela namhlanje indaba ke lokho wesilisa ethu sabaningi enkundleni zokuxhumana. Lapha ke egoli ke kweligola amadoda kunensizwa kogama layo ngumthokozisi ke Mvelase okuyiyona ke etheke yalimala ngokushiswa ngemonto khona eSoweto eMamponya ngolwesithathu ebusuku. Lensizwa ke ukuthiwa ibe neminyaka ama27 27 kuthiwa nje kanti ke binezinsuku ezimbili nje ke iqalile ukusebenza ngehlobo lokusebenza la kwa Bolt noma ke la kwa Uber nokuyilapho ukuthiwa ke futhi bisinamaviki amabili nje kuphela ikhona ke lapha kwelase egoli eligola amadoda ngenhloso yokuthi ke bikade izofuna amatoho amathuba komsebenzi ukuthi izokwazi ukuthi ke yondleka abasekhaya. Lensizwa kuthiwa ke lapho ephuma khona ekhaya isimo ke besingesihle neze njengoba ke bikade ngikhuphukile yase igcina iphoqeleka ukuthi ingene kulolu hlobo ke la kwa Uber noma ke la kwa Bolt ngenxa ke yokungaveli kwamathuba komsebenzi yayisikijoyina ke bona ngoba ke isama ukuthi nembala ke kukhona ke okuzokwenzeka noma ke ikuthole ikwazi uxoxa igade esiko. Kube ukuthi ke lensizwe ibijabule ifa ngaleli toho ke lisha futhi ke bisinethemba lokuthi ke impilo kizoshintsha kanjalo kunesimo sasekhaya futhi ngeke sisafana nayisolo. Kodwa ke namhlanje kayisekho njengoba ke sikhuluma nje ke ngenxa ke isimo ke ngangene ekusona etheke yasithola yabe ke seyilimala ke nemonto ebisebenza ngayo. Lensizwa kubizamela impilo njengabanye abafana ekuhambeni futhi kibiphumile yabhuqula njengabanye abafana baphuma ke beshiya kamakubo beyefuna ke impilo. Ibhlunge nokho lento ke yenzekile ngoba kubuya sengazi ukuthi ayizukuphela ke lento. Kuthiwa ke abashayeli ke bamateksi batheke bayivimba ke lensizwa ngoba kutholakala ukuthi ke ilayisha nokuyilapho bethi ke bona bekungafanele ukuthi ke ilayishe khona. Ekulayisheni ke kwayo babeke sebeyivimba bayithela ke njeke lapha ke bakithi ke bayishisa kanye ke nemonto ebihamba ebikade gihamba ngayo. Le monto kuyayo ukuthiwa ke bisinezinsukwana nje ke ikhona noma ke ithengile ngenhloso yokuthi kisama ngayo ke itoho lokuthi kizosebenza ke yona. Ibalekela phela nezinto ezifana nabo tax ngoba phela uyazazi lezo zinto lezo ziyayiziqede nya imali ke yomuntu. Lensizwa ukuthiwa ibikade ithi izama nje ke lapha kokudlula kanti ke ayibuzanga ke elangeni. Emva kokushiswa kwalensizwa ke yakwaMvelase eshiso ke lapha ke kunenye futhi ke insizwa ke engaphansi kwayo ke la emateksi lawa kashise lensizwa nayo esitheke yashiswa ke netekiso suke nikelwa izolo. Kuthiwa ke lensizwa itheke ihambela ke nayo yabeyithela ke phezulu yayithela kwamanye ke amalungu komphakathi ayishisa. Lamalungu omphakathi kusolakala ukuthi kazama ukubuyiselela ke lesi sihlava noma ke lesi sihluku esenziwe kuMvelase. Abaningi nokho bathuthumela njengoba ke bekuvezela ukuthi kuba sangazi ukuthi ayizukuphela namhlanje ke le mpi yalaba yakwa Bolt kanjalo nje ke lapha ke namatekisi njengoba ke laba amatekisi beyishaya ukuthi ke bahlakaniphile ngokubulala ke lokho Mvelase. Lokho Mvelase ufele ke emontweni abekade ke hamba ngayo. Kubonakala ke isithombe sakhe ehleli phambi kwesteering nangu yalapha aqoshemeke khona nonyawo lapho ashele khona washa ke wangqonqa bemshisa ke bembuka abamatekisi ngoba ke bethi ke ulayishe la ngafanele khona. Mbuzo ukuthi ke beqala ngaye yini ukuthi ekuthola umuntu elayisha ke endaweni ongafanele kuyona ngoba ke abamatekisi ke nawe ezinye ke inhlaka zokulayisha baye bethi kumuntu ukungcono ke makathulule noma ke makabeke phansi ke labo bantu asuke baphethe bese ke bebathatha ke bona bephinde ke bemphucike nemali kodwa hayi ukuthi ke bemphucike umphefumulo njengokwenzela laba ke abaseSoweto nokuyisihluku esikhulu futhi ekukholakala ukuthi sizothatha isikhathi ukuthi ke siphole nasemndenini walensizwa. Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.